Hawu sanibonani wey'ngane zakwethu, ngibingelele bafowethu. Wey'ngane zakwethu, i-Kaizer Chiefs lapho isivele yangena ku-Confederation Cup ngokusemthethweni. Ngokusemthethweni nje iy'ngane zakwethu, njengoba nje iqeda kuwina kuSkhukhune United namhlanje, le-Peter Mokaba Stadium. Ibhambabula Skhukhune ngo-2-0 lapho okubukeka kukora khona uMorris ekade wagcina ukudlala bafana abadala. UMorris kade agcina ukudlala i-appearance yakhe yokuqala lokhu wagcina nje ku-Nedbank Cup uma ngicabanga. No, ya ku-Nedbank Cup egeja i-penalty. Kade agcina ukudlala umfana omdala, cha wabuya nje wazokora ithephini iy'ngane zakwethu enhle nje kakhulu eqhamuke naye uLilebho eqhamuka naye-ke. I-second goal-ke kuba yiphenathi engicabanga ukuthi ishaywe nguye-ke umfana omncane uVilakazi ongene waba nomdlalo omuhle kakhulu. Ngalokho-ke i-Kaizer Chiefs yasibhukhela indawo ku-Confederation, izoba ingxenye yokudlala i-CAF next season. Okusho ukuthi-ke sisabuyela lapho besivele vele sikhona next season, siyabuyela iy'ngane zakwethu. Siyabuyela kakhulu ukuthi i-Chiefs-ke next season iyabuyela ku-Confederation Cup. Noma sesingayidliwa-ke le midlalo ekhona esele emibili engicabanga ukuthi sodlala namaZulu ne-Chippa United. Noma sesingayidliwa noma siyayiwina akusashintshi lutho iy'ngane zakwethu ukuthi siwu-number 3. Yabo, siwu-number 3. Amagoli-ke abe mahle. Ngingazi-ke labo coach laba-ke ukuthi i-Chiefs izomisa kanjani ngabo. Izomisa kanjani, izobagcina noma izobahambisa asazi, kodwa ngokufisa kwami bengifisa ukuthi sibagcine labo coach. Bay'bonakalisile iy'ngane zakwethu, bay'bonakalisile ethimini engekho phela i-team yethu ayinawo amandla kakhulu, kodwa ikhonile ukubamba i-Sundowns, bakhona ukubamba i-Pirates, amathimini asefomini ngendlela eyisimanga kodwa bakhonile ukubulalana nawo, ukutshengisana nawo. So hhayi, siye sibone iy'ngane zakwethu ukuthi basiphatheleni-ke la bafana. Asiye sibone iy'ngane zakwethu umdlalo omuhle ube muhle kakhulu. Azingeke zibe khona iy'nkinga noma u-ref ebefuna ukusibamba ngophondo kule game namhlanje. Ebefuna ukusibamba ngophondo uphike nje i-penalty kaLilebho, kodwa hhayi akusenani iy'ngane zakwethu, nibe nobusuku obuhle. Ayizonde inkabi.